Ngiyakuthembisa la ngizoyibona khona ngizoyibhebha ngombese. Manje ngine-enga nje mengitshela ngaso ngingazivika ngisho uzifika ngivele ngisinxake. Mengisinxaka akhombisa ukufuna ukubaleka ubaba. Hhayi ngimtshele ngithi hhayi baba, ubaba ungayenzi leyo nto. Uyangizala mfethu, umzali wami wena. Ngisoze ngacabanga ukuphakamisela isandla ngisho kuthiwani. Kodwa ngiyakuthembisa mfethu. Yabo le ntombi yakho le. Hhayi kufikile eyokugcina namhlanje. Lapho mfethu asikhuliswanga ngenhlamba. Inhlamba nje into engayazi, kodwa inhlamba engayiphimisa ngala suku. Like into engayisho nje mfethu, uku-emphasize ukuthi abone ukuthi ngi-serious kanjani ngale nto ngithi ngizoyenza. Like ngoba ngamtshela ukuthi ya baba ungayenzi lento silokhu ngisho ngathiwani ubaba wami uyangizala ngisoze ngaphakamisela isandla. Kodwa intombi yakho le ngiyakuthembisa la ngizoyibona khona ngizoyibhebha ngombese. Uthi uzizwa bafo ngathi uyakweleta? Yeah. Ikweletani insizwa? Ibuya kodwa njengathi iyeneme nje emgaqweni noma idayisa? Yeah. Iyona-ke inkinga-ke leyo mfethu. Enye ngasho siyi-wrong kakhulu. Futhi ngikufunde kakhulu from the young age ukuthi ngigqoke imaski. Umuntu umuntu oseceleni engithi uyakulula usangicabangela ukuthi lo muntu ohlezi ejoka enesmile ebusweni ngabe usana inkinga empilweni ya mfethu. Kodwa lokho kolunye uhlangothi ngasho sikungilimazile ngoba kungenze ngathi ngagcine khona into esibiza ngokuthi ukuba in-denial. Yeah. Ingozi yanto ngoba ugcina usukholelwa ekuthenini ngempela lento oyifekayo or ozama ukuyiziba kube ngathi ayikho, kodwa ekugcineni ungasizi ngoba manje kunezinto ongatholi ithuba lokuthi ngizamukele ngigrieve kuzona ukuze ngizodlula kuzona yabo. Yeah. Angazi ukuthi ngaqala phi mase kuthiwa ngiyaqala leli bali lami. Ngicabanga ukuthi ake siqale lapha khona ekuthenini ngaso sonke isikhathi uthi mawuhlele empilweni uzwe ngathi khona into okweleta ukuyitshela abantu. Yeah. Abo eqaleni kwami idakamizwa from 2009, kodwa masikhuluma iqiniso kahle 2005 ukuthi ke phela yazi ukuthi thina umphakathi since legalize ugwayi okuhlaza inkantini sesinementality ukuthi ugwayi okuhlaza singawuthathi as i-drug. Yeah, of which into wrong iyona kahle i-gateway leyo. Yeah. Yeah, ngempela bafo ngilento isikweletu mfethu ngempela ngaphakathi kimina ngoba nginokubheka ukuthi uNkulunkulu emva kokuba ngike ngamkwatela mfethu ngale ndlela leyo ukuthi bengingenamahloni ngingenavalo lokuthi make nje waqala waphatha igama lakhe. Ube buhlungu ngaphakathi endlela yokuthi mfethu ngiphimise indaba ukuthi mfethu ungitsheli mina ngalo mbulali mfethu leyo lo mume khona nje mfethu umuntu unfair. Emva kokuthi ushone usisi wami nomshana wami and bebulawa umlilo mfethu. And into ebuhlungu kakhulu usisi wami lapho ena 12 years iminyaka. And umlilo njengoba baqala nomshana wami gliswe ingane wengaboni kwenzekani. Lona 12 khubazekile ngokomzimba kanawo amandla amathambo akhe awekho strong okwanele, so umlilo nje buqala nje akana option akwazi ukusukuma uthi ayivulela umnyango ayisindise. So nje mfethu ukuthi baze babe umlotha angiunderstandanga mina ukuthi
uNkulunkulu onjani mfethu lona ongavumela ukuthi ingane encane kanjena mfethu zishe, and yonke le nto yenzeka alesi sikhathi vele uningi ukushintsha empilweni yami from ukukhula kwi-loving family, abazali ubaba ukhona, umama ukhona, even though she was not a biological mother, but the fact ukuthi wasikhulisa siyingane from the young age, esinikeza uthando wayo yonke indlela ube isikhala samama besingasiboni. Yeah. 2003 abazi ngoba bethu bebavuka ubusoka nje mfethu ungaba understand. Yeah, 2003 umama uyena lo wasikhulisa from singaqali ngisho isikole until 2003 la esetuba khona ke sekhetha ukuthi ayaliphosisa uyahamba naye lapho ngase ngifunda grade 4. Uyahamba yaphuma empilweni yethu kuzongena lona okuyena okukhiphile uma masikhuluma nge-she devil yona nickname yase ngimuphe yona leyo. Anga-understand ukuthi indaba isimo kwazoshintsha kanje impilo, like sisafa siba 3 lana, usisi wami omdala, ubhuti wami omncane bese kuba yimina. So lo muntu nje wefika 2003 empilweni yethu uzokhipha imali osikhulisile, ufika November kanje 2004 ngiyofunda u4 unyaka wokuqala sizohlala naye lo mama la ekhaya. Right. Lana ke inkinga lo muntu sisafarisha i-abuse physically, emotionally, alendlela yokuthi noma simkhombisa ulokhuzana ubaba ke ukuthi baba bheka mhlambe isidawu like weekly ubaba bese sengishanelo njalo weekly ngoba uphukile ikhanda lo yedwa wethu sobazazo, like semkhombisa baba lo muntu ubuka ushaye kanjani, like every time yasilimaza mishaya. And usebenzisa izandla ezifu uyalwa nathi ubaba mnazi singane imishaya ngebhande ukukhombisa ukuthi wrong. Umuntu unokushaya ngisho noma yini seduzo donsa umbese akushaya ngoba umbese endawo ebukhali. Ngiyamtshela ubaba la, baba mfethu kwenzeka u1 no2. Isho sinayabona ukuthi ngeke ngize ngiluze ibhazoke esanda uba mncane ngiminyaka esanda uba ingane lo yakhe. Sho sebuka ukuthi ngeke aze yaluze lo muntu wakhe over thina. Sizobekezela nje thina mfethu. Okay. Kwaze kwafika kule point ukuthi asisayixangi ngokureporta ukuthi kwenzeka kanje ngoba vele kuyafana. Asitholi le support singabe sayithola kubaba. And mfethu lapho kwakubuhlungu kakhulu ngoba umuntu singena ku-adolescent stage, sizoqala impilo singayazi ke manje i-abuse nje mfethu asinaye umuntu esokhalela kuyena. Mind you, ubhuti wami nosisi wami laba engikhule nabo from uma eshiya nobaba mfethu siyingane besikhula nje nobaba, akekho kwacabanga ukuthi yena ufuna ukuhamba kohlala noma. No, everything was perfect, like mfethu ubaba mfethu beyingilosi yona yonke into yabo. Yeah. Kodwa lo muntu nje befika 2003 unyaka uyophela uNovember unyaka wokuqala 2004 unyaka wokuqala ihlala naye. Kwaba ukuvalwa kwezikole za December 2004. Sisi wami nobhuti wami bafuna ukuvakashela uma, and mise shaya unyaka kumele uzovula izikole za 2005 unyaka omusha. Bathathi i-decision ukuthi abasabuyele ekhaya.
Okay, right. Mina ngiyazi babalekelani. Ubaba isido uyazi or in denial. Ngoba mina bengakholelwa ukuthi khona into ekuthiwa umuthi. Engakholelwa ukuthi khona umuthi, even worse ongenza ukuthi ubaba ngiyamazi mfethu uyasanda ethanda ingane zakhe. And bengakholelwa ukuthi ngisho ukhona umuthi kodwa awukho umuthi ongenza ukuthi umuntu angaboni ukuthi hayi bona nazi ingane zami mfethu ziya abuseka ngalendlela leyo ukuthi nazi ezothola ke sekhetha ukuthatha isinqumo sokuthi thina siyahamba ke manje siyohlala noma asibuyi, even though bazi kahle ukuthi uma akasebenzi. And lapha ubaba nje bahlala nobaba, ubaba ufana ukhulisa amanzi emzimu. Asikwazi nje siyazi indlala, asikwazi ukudla ongenanyama kodwa ukuthatha i-decision usibohla noma lapha. And ukuthi ubaba still angaboni phezulu kwalokho ukuthi yiphi reason yenza ukuthi laba bakhethe ukuthi bahambe basafuna ukubuya. Still phezulu lokho kwangathi akaboni and asithi bafo wayengaboni kodwa ama family members ngisho ukuthi ayibona and kancane usamtshelanga ukuthi hayi ndoda awuboni ukuthi 1 no 2 yini ingane zakho zakhetha ukuthi zishiye zikade zikhuliswa wona sonke lesikhathi singakazi zikhulume nje indaba ukuthi zifuna ukuhlala noma wazo. Nami ngibona usisi wami nobhuti wami bashaya ikhona, ngizosala nalomuntu ngedwa. Ngeke nami baba ngeke ngicela ukuphendelela umuntu yazi usuyanqaba ubaba kube yena umconvinceayo mamncane lokuthi hayi imtetela hambe. Okay, right, ngivuma isama ngiphunywe kanjalo ke nami kumamncane lo. 2005 ke manje ngithi ngibuyele lamuntu usisi wami nobhuti wami bahlala emakhaya manje ne-oledi. And ilando desaqala khona impela. Fuck. Yeah. Hayi ngasho ukuthi la zaqala khona impela bethe izinto ukuthi ziphume ngempela indle esandleni. And uma sengibuka naye ubaba ngathi wabanayo engencane ukuthi awufesi laba ngibakhulisile from beyingane dukuduku bangishiya manje bafuna ukwehlala noma wabo. And ngingasho phezulu umuntu mfethu ingilosi kakhulu soft phezulu besanda ngiyazi. And ukuthi lento yonke lento yenzeke phambi kwakhe ayivumele understand ukuthi kwenzeka kanjani. Kuloyo mzuzu mfethu ngiyaqala mina la 2005 angithi sengihlalela umuntu balekile ekutheni ngihlale naye ubaba noma mncane lo. Ngiyaqala ngisebenzisa ugwayi okuhlaza lapho. And bafo ugwayi okuhlaza nje bangikusebenzisa uqala 2005 uphethe 2005 kucala kuphoqa ukuthi unyaka ozayo ngiyongena high school ngiyowenza ugrade 8. And isimo sesiyangiphoqa ukuthi ngibuyele ekhaya kubaba naye umamncane. Usisi wami lapho nobhuti bami abayikhuluma indaba ukuthi bona bayabuyela ke manje lokhu basabuyela ekhaya. Okay, yabuyela ke mina ekhaya manje lapha naka eMlazi umamncane lo. Ya isho ngimina ke manje ngimncane ngeminyaka mfethu lo muntu mfethu she's still on her prime like wayela ko 28 iminyaka. Uyazizwa nje mfethu. And uyayishaya impama ama brother kadlali ushaya noma ingane seduze une voice ehigh ngalendlela leyo ukuthi mezosimemeza engalibizanga igama lomuntu sizocoma so 3 kanye sifuna ukum-attenda leyo nto leyo
kungaze nje kuphuma esandleni ukuze kusebenze ukuthi uzasibambe ngezandla. And mfethu ayikho into ebuhlungu nje ukuthi usisi wami nobhuti bami bayakhala, mina ngumina umfana omdala. Ngifisa le ndlela mfethu uba protecta manje ngiseyingane anginawo amandla. Ayikho nje into edlula ukuthi asikwazi ukukhalela kwi-timer. Anginawo amandla ukuthi ngiyibambele mina ngezandla lo muntu. Kuloyo mzuzu esikoleni mfethu ngisimadi ngale ndlela leyo ukuthi angikhumbuli mina isikhathi la kuthiwa kuphela khona unyaka kuzophuma ama-results onyaka. Lokuphenika ukuthi ama-results azobethini ngihlezi ngazi ama-results ami azoba kanjani, mina ngiyazi showcase ngihlezi nje ngizophasa. Okay, 2006 sithi mfethu ngi-intelligent esikoleni ngale ndlela leyo ukuthi ngikhuliswe umzali ohloniphayo. Ngiyahlonipha nje mfethu ngiyingane nje mfethu enothando ebaziyo abanye abantu ethanda ama-sports yonke leyo nto. 2006 ngiyaqala ngene e-high school sengiqalile ugwayi okuhlaza. Yazi mfethu kwaphela u4 years ngibhema ugwayi okuhlaza. Kulo 4 years ngibhema ubaba akangisoleli ngisho iluzi le. Akasoli ngisho ugwayi lokuthi ngiyawubhema. Indlela ayengekho ekhona ngaye mfethu empilweni yethu emva kokuthi kufike lo muntu lona. Like 4 years fully, it's not like mhlawumbe ngibhema ugwayi kuphela. Ngikhala nje ukubhema ngaqala ngogwayi okuhlaza mina ngogwayi iluzi yayingihlula ukuyibhema. Kodwa wakwazi ukuthi uphele 4 years fully engaboni ukuthi ngisebenzisa ugwayi okuhlaza ubaba. Uze uthola nje ukuthi ngiyabhema, uzothola sengidlulile ngisho ukudlula kugwayi okuhlaza sengisebenzisa iphilisi. Sengiqalile ngisho i-crime. Ubaba mfethu bebuza ngisho iskipa angasithenganga ukuthi siqhamuka lesi skipa sesebhe izinto ey'gqokile. Kodwa emva kokufika kwalo amamncane mfethu kwaqala kwenzeka izinto ebesingayijwayele. Kwaphela unyaka kwathiwa iy'mpahla zakhisimusi ayikho imali ngesibe ney'mpahla zakhisimusi kulo nyaka. Okay right, lapho mina already mfethu sengiqalile ngifuna i-comfort, ngifuna uthando, ngifuna ama-father figure ey'ndaweni ey'wrong. And ngiyalithola lolu thando lengidingayo mfethu. Ngiyakwazi ukuthi ngibhodle kulabantu laba engihlala nabo even though kuyi-company e-wrong, kwabantu ababheda abasebenzisa iy'dakamizwa, abadayisa iy'dakamizwa, benza i-crime. Mara kodwa i-anger enganginayo phakathi yayi-too much, like ngusweet umfana ngibuka mfethu. Ngiyabukeka ngiyinto nje mfethu ey'thandekelayo kubantu besifazane. Yeah, lapho ngaphakathi inhliziyo yami yimbi mfethu, isishintshile yayimbi ngale ndlela lokuthi ngihlezi ngicabanga uma mncane ngingamsusa kanjani, empilweni yami. Okay, what if ngiyamvukela ekuseni nje bese sola umsebenzi ngiyam-attack-a. Mara still ngiseyingane, ngakabi nawo amandla anele ukuthi ngibe 100% sure ukuthi ngakwazi ukuthi ngim-attack-e.
abe decapitated or even adlule emhlabeni. Abo my brother. Nginama-thoughts manje mfethu. Ngibala ngiba nama-thoughts okuyibulala. Ngiba nama-thoughts okubulala omunye umuntu. And akekho umuntu engikwazi ukukhalela kuyena mfethu. Sisi wami noBhuti bami abekho. Mina nalo muntu lona la. Ubaba uyisoka mfethu. So njengoba enokuvukela ubusoka bakhe ayena omncane lona siyaqala nawe uyachiseleka. And mechiseleka mfethu uzobhodlela kuba uzobhodlela kumina. Ngiyasafarisha manje mina abuse ngale ndlela leyo ukuthi angisenandaba nokushawa. Angisenandaba yokuwa ngempela nje mfethu ngiyazi vele ngizovela uzongishaya. Ngiyenzile something engayenzanga something uzoyithola excuse ukungishaya. And ubaba asayixaka ukungireport. Ngisamreportele. Labantu laba ngithola kubona icomfort labantu engihlala nabo. Ngingena kuyodulisa stage la ngiqala ngithanda izinto, ngithanda ama brands. Ngisengimina ngedwa osele kwi-time but wami sizomabekho. On top of that still kunzima ukuthi at least athengele mina ngedwa ke mfethu impahla zokugqoka. Ngisengiqalile nami ngisebenzisa ama drugs. Ngiyaqala ngiba cold nje ngiyabanda ngaphakathi mfethu. Ngiba umuntu nje impela o-cold. Ngifuna yeba ngumfana obukekayo nje mfethu ngusweet umfana. Abantu ngihlala nabo barafu ngale ndlela yokuthi ngimina easy targets la kubona. As much as ngabe i-screen saver sami sisho enye into ngaphakathi ngiyazazi ukuthi ngiyenye into. Yeah. So kumele ngibaprovele nabo ukuthi ningadidiswa ubuso lobu. Nangaphandle ukuthi ngifuna ukuprovela bona mfethu. Nami ngifuna ukuyiprova uzizwa ngumuntu wesilisa. Yini ngiphila impilo yokuthi ngihlezi ngikhala ngihlezi ngibukela phansi. Isikhathi esiningi sengiqala nokuspenda isikhathi esiningi ngedwa. Anginayo phela umuntu engizokhalela kuyena lana. Ngale abuse lena engiyisafarishayo lana angi-understand ukuthi why impilo izojika izoba njena mfethu out of a blue. So in order ukuthi ngizizwe nami ngiwumuntu wesilisa ngizofuna ukwenzani ukusebenzisa ama muscles ami nami. Ngizofuna ukuthi ngithole i-respect kulabantu engihlala nabo. Okusho ukuthi ngizofuna ukwenzani ukujoyina i-crime. I-crime njengoba ngiyijoyina izokwenza abantu engihlala nabo banginike le respect lena engiyifunayo ukubona. And still apheli lo kuba Siyando lumini okuyi-original mfethu osweet othanda abantu ongazwani nokuzwisa omunye umuntu ubuhlungu. So kangangokuba even ngiqala ukubamba inkunzi it was fun ngoba bekuhlezi kuba egcineni
Ngicina sengilwela lo muntu esimbamba inkunzi if ever ngihamba nabantu abathanda ukukhipha igazi. Wagcina sekuphoqa ukuthi isikhathi esiningi imanti engihamba nabo ngizohlezi ngifuna ukuthi ngibe phambili, ngihlezi ngifuna ukulwela kubo front line ukuze ngizokwazi ukuthi umuntu bese simthathelile fast into zakhe ngikwazi ngimxoshe fast ngaze laba abanye ngihamba nabo abanye abafisa abanqane ukuthi baxabane bodwa bafuna ngoba ngibakwazi ukuthi bathintane bodwa bafuna ukuthi bathinte umuntu obanjwayo. Mina mfethu umbese kwakuyi-display ngoba ngisho ukuthi uyangigolozela ngangigcina ngikubamba ngamandla ngiphuce ngamandla into ukuthi ngizoze ngiwusebenzise. Yini yonke lento vele deep down ngaphakathi ngiyenza ngazi kahle ukuthi angiyenzeli ukuthi ngifuna imali or ngilambile or ngifuna imali yawo ama-drugs, no. Konke lokhu ngikwenzela nje mfethu ukubhodla ngaphakathi. Okay, right bafo. Ngiyaqala ngenza i-crime la, ngiyaqala ngimabongo onkonzi mfowethu. And indlela engiphumelela ngayo kule nkonzi yami, abanye engikhule nabo bayigangile phambi kwami, bantu beqala ngisho ukuqala ukubamba inkonzi bashawa bacisha ukushona abanye, mina nje ngisalokho ngiphunyukile. And lonto mhlawumbe ngize ngayithola 2 years back la singiqala khona-ke ukuzehlisa ngithandaze ngibuyele kuNkulunkulu ekuthenini ngize ngiphume emgaqweni ngoba nganya kwethu ekumzondeni wami uNkulunkulu it was 2020 it was 2011. It was 2011 ubhema i-drug leli iphilisi ngingabali insango. Ubhema i-drug leli iphilisi ngiqale nini 2009. So 2011 ila kushona khona usisi wami nomshana nami ngomlilo. Ila ngiqala khona ngempela vele idlale isimo sikanje. Ngiyalahleka ngempela manje mfethu. Esikoleni angisasiqedile isikole sakhona. Yeba ngasiqeda isikole bengiconvinced ukuthi ekhaya ngiyazi ukuthi even mengeke bakwazi ukukhokhela ukuthi ngiyongena e-varsity mara ikhanda lami guarantee ukuthi angizokulwela ukuthi ngiphasa ngama-grade high ngandlela ukuthi ibhasari ngizoyithola. Like I had it all figured out nje ukuthi ngizoba right empilweni. Nakho-ke uGodi-ke ungibekele lokhu angibekele kona ukuthi ngizoshintsha impilo ibe yilento ebayiyona. Okay, right. Yaphuma-ke manje ngisesandleni isikole ngiyasiyeka. Bashona ngomlilo laba bashona ngomlilo already mina sengiqalile onkonzi ngishaya oma-shoplifting lana even i-uniform yesikole angisayixanga ukucela lutho kubaba and ngiyayiqhenya kancane ngalokho ukuthi angisafuni lutho kuyena. Akangibuza ukuthi yena i-uniform lena ngiyangibuza futhi manje ngizomcela ukuthi angithengele kuphela unyaka ngincamile ukuthi anginyamasokisi awagqoka yena ukuthi nokuthi angithengele lawo isikole engiwadingayo. So ngiyayintshontsha i-uniform yesikole ngiyayintshontsha into zokugqoka ngiyayishoplift esitolo. Ekhaya kungena amacala left and right, siyanda robbery, siyanda nkunzi, siyanda this, siyanda that. Hawu ubaba uyathuka usiyanda nenkunzi hayi only to find usiyanda ubhema amapilisi
uSiyanda uyena ode la umakhwero wala ngasekhaya. uSiyanda usephume kanje esandleni under my nose. Okay, angizibavungilana ngibhizi ngibhalile noBambo Nkunzi. Ngiyoba ngijoza ngiyaphumelela lana angibanjwa iforamu angiboshwe. Indlela engiphumelela ngayo ngibona ngi-starring ngi-untouchable nginhlwempu kahle kahle. Only to find ekuhambeni kwesikhathi ukuthi no kahle mina into ebingiphunyula lana idlozi nje fethu. Idlozi nje fethu ebelingibheka ngoba belibuka ukuthi yonke into engiyenzayo inhloso yami inhloso akuyona inhloso embi or inhloso yokuzwisa abanye abantu ubuhlungu. Mara ama-sign amancane belokhu lingikhombisa kancane idlozi ukuthi no lento oyenzayo i-wrong. Kuhamba kwagcina sekufika isenini-ke ngiboshwe ikona ukuganga lokho. Ungasixoxela nje ngosuku lakho lokuboshwa kwenzakalani kwenzeka kanje kusuka nje ekuseni akhona nama-signs wawunawo uthi namhlanje ngeke ubuye zonke lezi zinto nilenza kanjani iqala lenibopha kanjani futhi? Usuku engiboshwa ngalo ngeke ngize ngithi akhona ama-sign engathi ngangiwabona ngoba mostly asuke sidakelwe iphilisi sino-accuse wami. Sesuke sibhemene nje kakhulu. Angithi umeshente umakhwero udayisa iphilisi ngasekhaya ube dayiselwa yimina abuya athumele mina ukuyo-order. So mna nje bano-accuse sesibambe inkunzi mesithole kahle imali eningi siyagibela sila kodwa khona siyo-order nje straight esi-order ukubhuka bam. Lo suku engiboshwa ngalo ngiyaqala ukuboshwa lapho lo mzuzu. Ngiqala ukuboshwa siphumela ukuyogana no-accuse lapho kwabo-12 ebusuku. Siphumela ukuyoganga. Njengoba siphuma ukuyoganga mesihamba la emgaqweni sisemgaqweni lapha eshe isekhaya. Kahle sithi sisekhaya ngifike nginokhela iwindi nginokhela ubafo ngimcela ukuthi sicela ngiphakele angivezele ukudla sidle no-accuse la. Okay, mesithi ibu egcekeni ekhaya univo omngaka nale emgaqweni esihamba khona namaveni mhlawumbe amaveni ayi-3 namagalo 4 ne-quantum egcekeni-ke ekhaya kugcwele unevi. Hayi be maphela umuntu okay right ngiyazi sheke sifunile irobhari mara kodwa ngemmese azegcwala amaphosi manganga ngokuganga ngommese phela sibamba ngommese inkonzo sibambayo. And ngaba nenhlanhla lapha umuntu engiqala naye ukubamba inkonzo kade ayiqala kodwa ukuganga ngesibhamu sekuwaganga ngaso washo ukuthi amaphoyisa amshaya kakhulu mfuna isibhamu so waphuma nje washo noma uganga ngesibhamu so nje umbeza nabantu yiphunywa kanjalo nami kuthini ngingatholi ukuthi ngigange ngesibhamu. Okay, mesibone amaphoyisa amangaka lapha ekhaya sayi lungile accuse asambe sengeni shothi sophaka kimi ubone ukuthi umuntu empela iphilisi elidlala ngathi ngazi kahle ukuthi sifuna sobabili njengoba begcwele ekhaya sina sponsor okay ngoba basekhaya kungeneke ekhaya asambe seka accuse kusifikela ukuthi mebesuka ekhaya bayaka-accuse mbheme kakhulu ndoda ana ngempela sambe sike-accuse sifike sinokhe hayi ubhuti omdala wa-accuse akayidlali-ke ingqondo ngalokho vele ngewendi yasithethiza sigostela sifokofise asidoshe sihambe kube ukuphuma egethini ka-accuse phambi ushiwo emva kwethu amaphoyisa alusufa nasekhaya phambili. Okay,
umebona ubafu uyasibona sino-accused uyabona ukuthi thina laphaya kwezwa amaphoyisa ebuza ukuthi akubona laba ngimuza ubafu ethi angiboni kahle bamshaya ngempama yathuka ayibona engathi ibona siyabezwa lapho lapho sikhuluma sihamba ngokuphakamisa iy'nyawo mevuma futhi thina bamemeza igama lami bethi Siyanda athi u-accuse Siyanda nawa bekubiza abangani bakho yini lento yethu iphilisi nenkani ngithi bangidakela laba ngezi lapho baqale basijaha yabo inkani nokubhayiza lokhu sibaleka ngomgaqo sidlala ngani sino-accuse into yethu yokusangana sini asibagijimise vele banemkhaba laba asingashayi ophaweni asibashayisa umgaqo nje kuphela bayasijaha badubula emoyeni ngenkani yokuthi vele asigange ngesibhamu ngeke basidubule esibhekele yabo nje mfethu ukusangana ungasi siyabaleka badubula emoyeni bacabanga mhlawumbe ucabanga ukuthi soma u-accuse wami inkinga umdlalo webhola mina ngiyena umdlalo webhola ubhizi uyangihlola uza sigijimeni labathi sibagijimisa sibagcwalisa umgaqo hayi nangempela siyidlale leyo game leyo ecaca ukuthi hayi phela ngayaphela amandla sengigijima lendlela ukuthi sengishaya amajaqamba alisagoba unyawo hayi accuse mfethu ngikhathele manje asagijime kumina sicashe omunye umuzi emva kwendlu kube khona inja-ke lana-ke yakamakhelwane hayi indlela ekhonkosa ngayo ngazuthi yasho sinaba la ngemumva naba la emva kwendlu asibonisa le nje lena izosijampisa sitheme siphuma la sicashe khona siphumile emgaqweni hayi angidiza amagalofu lana amaveni baneshoti sisala aroundini sitheme siphumile emgaqweni abo ngoba ndona ukuba no-accuse nihlanyiswa ama-drugs naye i-distance ngokusuka lana siya lapha kaBhez indawo iyanyukela nje basiphumile emgaqweni igalofu amaphuza ibhuye phansi vele siflathele thina siphumile emgaqweni siyamele sinyuke ngomgwaqo igalofu kumele liqale lijike before likwazi ukuthi lisinyuke intaba lisijaha uthini u-accuse Siyanda sofika kuqala nginegalofu lapha phezulu emgaqweni siyivume sinyuke ngejubane vele sengingisho negalofu ezoqala phansi lehle liyojika kumali ikwazi ukuthi nangempela futhi sikwazi ukuthi nasifike qala nalo phezulu siwelele ngaphesheya phinda qale phansi amajaqamba mnene ngeke accuse fethu angisakwazi ngoba fethu ubaleka manje fethu hamba athi uyangixaka mfethu fethu ayikho into le fethu hamba angisakwazi kulokugijima yeba ngisakahambe siphumile sesendleni ezulu khona amaphoyisa wethu asiphumile asisijaha ngeenyawo njengoba accuse ukuthi akahambe bayaqhamuka la emva kwamakithi okay ngiphakamisa izandla indlela yokuthi ngifuna ukusitha u-accuse ukuthi akwazi ukuthi abaleke kahle mina vele bayabona ukuthi ngiyama aqhubeka abaleke u-accuse yedwa ngiboshwe lapho first time offender lapho lo msuthu njengoba ngiyi-first offender vele already ekhaya amacala ngena left and right and ayikho into ezomjabulisa ubaba njengokuthi angize ngifonela ngikhalela undaba ukuthi ngiboshiwe and angifuni ukumnikeza leyo pleasure angokuba ngavele ngathi nje ngiyaboshwa
Oh, nginamanga Buddha. Okwesibili la ngiboshwe. Okwesibili ngiboshwe. Okokuqala ngangiboshwe yini? Ngaboshwa iphilisi. Angibanjwe nephilisi. Ngaphuma. Njengoba ngiboshwa e-robbery. Inkosi enkantolo laphayana ukuthi necala engisalihamba lephilisi. Ethini, okay, wena ubhema iphilisi usubamba inkunzi. Iyazisho lento le. Yabo. Okay, usho ukuthi sibone vele isikhathi esisize usuzothethe libheli. Bangishaya nge-stretch sa 2 months ngaphakathi. UNovember lapho. Kusho uDisemba wonke ngodlela phakathi. Yithi siyanda, make nje wafonela ubaba wakho yobe wonakele. Angifonela umuntu eminyango mfethu. Vele bazosizakala nje ukuthi ya usendaweni e-right impela. Okay. Ngiboshwe kanjalo. Ngihlale lo 2 months kuze shawo ngoba kwakuJanuary date yami yokuthi ngibuyele enkantolo. So unyaka wonke nje uDisemba wonke ngudlele khona enkantolo ngize ngiye enkantolo sekunyaka omusha. Yeah. Uvuke phela ukuthi umzali nawe uyaphenika ukuthi awu akasafoni ngani ngiyazi ukuthi uyayazi number yami ngekhanda ndiyafoneka lapha phakathi yonke lento le. Ngifonela nje ekhaya vele sebekulangazelela ukukhuluma nami ungizwe ukuthi ngi-right yonke lento leyo. Yeah. Hayi kwasho ukuthi uvulekile umnyango wejele wenduna. Hayi. Ngoba ngathi nje ngiphuma kuloyo 3 months uboshiwe. Awuphelanga u2 weeks. Ngaphinda futhi ngiyaboshwa. Ngiboshwe e-robbery. Hayibo. Ngiphume futhi okulothu nje wangapheli 2 weeks ngiphumile ngiboshwa. Ngenhlanhla nginayo imali engange-1000. Kufuneka ibheli ya 1.5 angigcwalisele baba ngo500 ikhokhele leyo bheli. Oyinduna yami hayi ngoba lo mnyango makwavuleka uyinkinga. Mawukwaboshwa kanye mfethu vele uboshwe njalo. Usulokhu uvulekile ke manje one way. Into yokuqala bekuba mnandi ukuqala ngiphume ejele. Hayi nabafihla bedlala nabo abanye abakazi baye khona. Yabo yonke nje lo usangana uyingane experience yonke lento. Akusekho ke phela mnandi manje ijele ngathi selokhu elivulekile manje. Akusekho mnandi kwangempela. Nasi nesikole. Isikole angisasiqedanga ngizoxoshwa uNovember. Angisasiqeda isikole lana mfethu. Yaphuma ngempela manje impilo yami esandleni ngiyaphuma lokho ngempela mfethu esandleni yawoba nami ngiyahlathini manje. Hayi manje indlela yami ehlathini. And ngithi ngiyabheka u-reverse awushayeki. And usonzima ke ngempela u-reverse. Uma mncane lona ngikhala engisaye umama lo shidevil lo. Sengiqala ukukhula. Sengikwazi senginesibindi sokumphendula ngamazwi. Ngiyaqala manje ngiyakhula. Singakwazi ukumphendule ngamazwi. Yeah. Siphendulane sisiqala ukuthi siphendulane kodwa still sanaso isibindi sokuthi yafune ukungiphakamsela izandla. Lapho umuntu ophatha ukaphu manje kulomsusu. Umuntu ophatha ukaphu nduna yami. And as much as abantu bengabamba inkonzi bengikulwela ukuthi bangaphumi igazi kodwa uma mncane loyo hayi ngingabaze usebenzisa ulese yena ngoba kunosuku lana esaxabana khona ekseni ebasixabana ekseni sisemnyango ubaba usendlini siyaxabana anginxuste ngempama nje benginxusta ngempama already vele ngimxophile ukuthi angiphe excuse nje ukuthi
ngikwazi ngipheke kuyena. Khona manje kuphela yonke leminyaka lena shayelo khona shayelo ngekho. Ngi-hungry for i-revenge mfethu. Ngi-hungry ngenye indlela mfethu. And ngisengiqalile manje mina ngibonkonzi ngomabhilisi yonke lento le. Nayo seqala uba naleyo respect anyana ekuthenini akasaxamazeli nje ngasiqaleni. Yeah. Njengoba nginxusa ngempama ngiyovele ngukhiphe lo kabi. Ama ngokukhipha plus ngiyovela lo bukhosini bethu ubuvele ukuthi keqe. Yaba ngubheqeza athuke angazi sikhona idudla ekwazi kanje ukugijima. Ijuba nasuka ngale minyaka eyongena endlini. Bale ngene endlini amemezisa yena. Ngene endlini asho ukhiphela umbese ufuna ukwaza. Uthi kuzophumisa imake manje la eminyango ngibaleke ngiphume ngaphandle kwegesi ngaphandle kwegate. Yeah. Babu uyaphuma udiniwe acosha istem la phansi kunetindi ezofa room laba baqala ezibovu. Sasi uhalf lesiyana nje uhalf. Acoshe sona baba angijijele ngaso. Manje ngine nje ngijijela ngaso. Ngingazivinga ngisho uzifika vele ngisinqake. Mengisinqaka akhombisa ukufuna ukubaleka ubaba. Hayi ngimtshela ngithi hayi baba ubaba ungayenzi lonto. Uyangizala mfethu umzali wami wena. Ngisoze ngicabanga ukuphakamisela isandla esho kuthiwani. Kodwa ngiyakuthembisa mfethu. Yabo le ntombi yakho le. Ayikufikile yokugcina namhlanje. Lapho mfethu asikhuliswanga ngehlamba. Hlamba nje into engayazi kodwa inhlamba engayiphimisa ngala suku. Like into engayisho nje mfethu uemphasize ukuthi abone ukuthi ngiserious kanjani ngale nto ngizoyenza. Like ngoba ngamtshela ukuthi ya baba ungayenzi lento silokhu ngisho ngathi wani ubaba wami yangisala ngisoze ngaphakamisela isandla. Kodwa intombi yakho le yakuthembisa la ngizoyibona khona ngizoyibhebha ngombese. Lapho ubaba akazi ngisho ngizwa ngithi sihlama komunye umuntu. Wayena baba ngimazeli nje inhlamba ngaphandle kokuthi udakiwe. Mfethu. Yabo ukuthi kuze kufike ekuthenini ngikhula manje ngibe ingane ekwazi ukukhuluma amagama serious strong kanje. Bafu ngine ngiyasho ukuthi yabona ke hayi futhi impela ikhulu into umncane mina ngizodlala wena. Suke lapho ngihambe. Ngingalali ekhaya losuku. Mamncane lapho sanothola umsebenzi obe security. Mevuka ngakusasa ekseni ethi emsebenzini methi yabuka ngaphesheya komgaqo. Ngihleli bafu. Ngimlindile. And senginawo manje amandla. Nginawo amandla. And I'm ukuthi whatever consequences azongilandela emva kokuthi ngenze into engiyenzayo kuyena umamncane. Kona nganginesho ukuthi ngizomgwaza mara kodwa senginayo knowledge ukuthi umuntu ungafuna ukuthi ashone iziphi indlela indawo zokumgwaza and yiphi indlela yokusebenzisa umbese yonke leyo nto leyo senginawo ulwazi layo. Kodwa nje mfethu unalo ukuthi ngifuna ukubhodla loyana mfethu kade mfethu wayengithesha. Yeah. Kade ngithesha. Ngiyadinga ukuthi nje mfethu abone ukuthi yonke lento ayenza kumina iyabuya manje. Okay, bese yaphuma esana. Nangu isikhosini le ndoda yami lapha eshawa komgaqo ngilindile. Angayi emsebenzini ngalolo suku. Hayi, nami ngigoduki. Following day, besiyavuka emsebenzini ngimlindile phesheya komgaqo. Hayi, aphinde alove futhi. Sulisathu same thing. And ngitshelile uzayi.
ngifuna ukuthi ngibhodle umuntu lona mfethu ngikwazile ukuthi ngiphunywe uthando lwesikole, ngiphunywe inhlonipho benginayo kumina. Ngaqala ama-drugs through ukufika kwakhe. Yeah. And njalo ngicabanga ukuya e-police station ngithi ngifuna ukuyomreporta, ihlezi ngizovinjwa i-thoughts into eyi-one ukuthi umphakathi uzombuka kanjani ubaba mase ngizobopha umuntu wakhe. Iyona into ebihlezi ngivimba leyo njalo mengithi ngifuna ukuyoreport e-police station. It's okay. Hey, amahloni-ke manje ukuthi umphakathi uzombuka kanjani ubaba. Lapho kulo mzuzu umuntu engimcabangelayo ukuthi angahlebeki emphakathini sifana nento engekho empilweni yakhe mfethu, akekho ekhona. Naw kuba silokhu ngangena e-high school, akaze akhokhele i-school fees, akaze athenga i-stationery. Like mfethu lo angazi mfethu ukuthi makuthiwa ukhona umuthi mfethu, hayi badla imukhona nto, hayi kunemithi emimbi. Lo muntu mfethu wethu azi kahle mfethu uyasithanda, uyithanda iy'ngane zakhe. And lokuyana mfethu ukuthi ngempela kwenzeka ngale ndlela okwenzeka ngayo mfethu, angi-understand mfethu, angiqondi ukuthi wayengayivumela kanjani into kanje ukuthi yenzeke. Yeah. Okay, right. Yeah, manje nguphi? Yeah, Manje mfethu ngithi isikole ngisasiqedanga lana. Yeah, ububala izinto zonke uzigcina usungaphansi kwazo ngesimo esenzeka ngokufika kamama. Yeah. Umamncane lo manje mina isikole angisani indaba nokuqeda isikole. And umuntu kakhulukazi ebengithi ngifuna ukumqedela isikole, ebengithi ngifuna ukwenza sure ukuthi ngiphasa kahle, ngithola ibhasari e-right, ngilwela ukuthi ngithole umsebenzi ozongipha imali enhle ngokwanele ukuthi ngikwazi uku-afforda ukuthi usisi wami lo ohleli phansi okhubazekile ngimphilise le mpilo. Wami mfethu bengihlezi ngisho ukuthi uLondi mfethu, yo ayikho into engiyifisa njengokuthi ngi-afford mfethu ukumphilisa impilo mfethu ezokwenza ukuthi angazweli kakhulu ukuthi kule situation akuyona. So emva kokushona kwakhe mfethu and nayo yonke lento eyenzekayo la empilweni mfethu, kahle nje mfethu kwavele kwaba isipikili mfethu ukushona kwaLondi mfethu. Like angisenandaba lokho kwangempela mfethu, angisenandaba mfethu kwangempela. Impilo nje mfethu ayikho nje fair ngale ndlela leyo yokuthi why uGod mfethu bengasathike-ke mfethu, mina-ke mfethu ngiqalile ngiyaganga ngenza into e-wrong, why izothatha ingane encane kabuhlungu kanje. Ngisasiqedanga-ke isikole lana mfethu, ngibhizi nje up and down manje la elokishini mfethu. Ngiterrorize umphakathi nje mfethu, yabo nje ngenza nje into mfethu ephumile ngempela esandleni. And by the time ubaba jump ukuthi ngiyabhema,
and ngenza lezi zinto zonke negative sekuphuma esandleni lendlela ukuthi akasina kunqanda yena nje mfethu uzojumpa yonke into sekulate sekuyi-full mini nje mfethu awona ngisho ama-stars yonke into nje isilapha ngokwakhe akasena say yeah hey umamncane lona ngisimanje akakwazi umsebenzini manje umlindile lo Sikhosini mina phesha komgaqo angibiza ubaba ngalo suku lesithathu lolu ekseni ngisalindele mancane uvuke phela uthi ubaba lo uyangizala angigoqa siyanda mfethu siyeke lento lena 1 no 2 no 3 ngihlezi ngizothamba mfethu mangabe ubaba ekhuluma nami ngithamba kalula mfethu ola same time imisa ngixole okay mfethu asihlule kule nto lena it's okay baba kulungile ngiyayizwa lento eshoyo yeah mara kodwa kuzomela ukuthi kube nama terms and conditions. First of all no more indaba yokuthi khona ingane ezoshawa la ekhaya manje mina sengiphunyukile ngithi umamncane useyazi ngawazi ngigibhela umbese inkinga ufuna sekhaya omncane esemncane yena kusalula nje ukuthi umncane azenzele kuyena and bengcono ngisho makushawa mina bewobuhlungu kakhulu ukuthi wakukhala yena noma kukhala usisi wami so uze nje lento lena izokwenzeka ngendlela baba noma indaba ukuthi ufuna sekhaya lona uyashawa into nento esiyenzayo errong sashawa ngalesa sikhathi sishawela into engekho awusho ukuthi nje mfethu makuthi awufuni ubafa wakhule naye abe njengami kokusiza sempela nisixolele madla ngenduku ngoba uhlulekile ukuthi uzivikele usingake mesikutshela ukuthi bekubuhlungu ukuthi ngikhombisa amanxeba ombese ngikhombisa ingozi ekhanda umshanelo amanxeba ombese yazi ukuthi mfethu ungamuzwa ngisho emkhulumisa lo muntu embuza kuba painful ngenye indlela and sometimes yabuya esikoleni ntambama iphuma esikoleni ngiyafika bese ngiyafika ekitchen izisha zinqwaba zingaka eza izolo ebusuku eza sekuseni sihamba esikoleni eza semini abezenza umamncane nomngani wakhe ngibuya esikoleni kumele ngalezi itsha lezi kangangokuba yazi efuneki lento leni ukuthi ingane ezifike kusenini ayinendaba nokushawa wase kufika kule point ukuthi angasa enjoy ukuphila ngeke indawo ebuhlungu emzimbeni wami indlela wakusebenzeke ngawo wakusengazi ngingahlezi kukhona indawo ebuhlungu ukuze ngazi ngizozizwa ngiphila or in kodwa I was becoming umuntu engingayena ngenye indlela mfethu phenduka manje mfethu isilwane even abantu engikhule nabo sekulula ukuthi ngibenze wrong like bashaya ngesivalo basasela into zabo sengisasa kancane yonke into engiyenzayo ngiphenduka nje mfethu isilwane angirealize kuleyo mzuzu ukuthi lento engiyenzayo as much as bekuyinto yesikhashana yokubhodla or yokuthi ngizizwe ukuthi ngumuntu wesilisa sephume kakhulu esandleni manje sengenza le ndlela ukuthi ukuganga eroundini yakho kufana nokuganga edining kini
asikho isidingo sokuthi usatshwe abantu osondelene nabo. And wase kufika lapho ekuthenini angisawakhethi ama-victim ami. Ama-victim ami sekuba noma nje oba okhona ngaleso sikhathi. And face umuntu laphana ngiphenduka isilwane manje face into engenandaba nemizwa yomunye umuntu. Abantu engikhule nabo abantu besifazane. Ngosweet umfana lana ngitshama ngiyayithandela intombazane. Ayangithanda mara indlela engikhule kwenzeka ngayo ubaba indlela istem ngala lesike besihlukumeza indlela lesithuka simemeza ngayo kwangenza ukuthi ngenze isifungo nenhliziyo yami ukuthi Siyanda wena sitshela ukuthi umuntu wesifazane osoze wamfaka enhlizweni yakho ngale ndlela leyokuthi leyo nto mfethu ingilimazile mfethu ingilimazile le ndlela leyokuthi ngisanda kuyifundisa manje mfethu ukuthi ngikwazi ukuba nomuntu oyi-one, ngikwazi ukuthembeka kuphathina, ngikwazi ukuqeda isikhathi eside nginophathina oyi-one, even uqeda unyaka nomuntu oyi-one. Bengingafuni angani uma ngizobe nginovalo noma ngizothi ilesifungo engasenza savele saphenduka i-reality, saphenduka into yangempela yini ngoba okay amantombazane ngiyawahetha, ngikuthatha kancane ukutshela nganye abantu ukuthi ngiyayithanda, ngitshela ukuthi ngiyangithanda back and kube lula kumina ukuthi ngizibe or ngichithe or ngizibe nje mfethu even wese sehamba nabangani bayo yona ifuna ukubreaka kubangani bayo lento emina mfethu wangilimaza mfethu, wangilimaza kakhulu mfethu into engiyi-experience kubaba nabantu besifazane ingenze awu umuntu o-cold ungawa-consider ama-feelings omunye umuntu. Hayi uyisimanga sensizwa Siyanda. And then nakho-ke impilo-ke mfethu engithatha-ke phela mfethu engisusayo manje elokishini. Engiselokishini ngiyaganga mina. Ngiba mbonkonzi nabantu engihlala nabo mina ngiphenduka lento engingayifuni ngale ndlela leyo ukuthi angithandi ukubona omunye umuntu ehlukumeza omunye umuntu, angithandi ukuhlukumeza omunye umuntu, mara ngiphenduka yonke lento lena engikhule ngiyisaba. Sekulula mina ukuthi abantu engihlala nabo abafisa ngihlala nabo ngiyababhulisha phela mfethu ngizosebenzisa i-experience yami yokuboshwa, ngizosebenzisa i-experience yami yasemgaqweni, ngizosebenzisa ubuxhwanguxhwangu bokuthi anqeni ukusebenzisa umbese, ngizokusebenzisa lokho kubaphathi ngihlala nabo and ungayiboni into e-wrong at the same time njengoba ngikwenza lokho angiyiboni into e-wrong. I'm drifting away from mina, ngiphenduka enye into. Abafisa ngihlala nabo phela baqala bayangikrossa, bayangi-avoida manje mfethu, bazohlala bathi ne-beast enganebiseki.
Mantombazane uthi nje mfethu i-human nature nje bese inkinga lento le. Lo muntu okubalekelayo uhlezi uzofuna ukumchase. The fact ukuthi labo girls suke ngibadesa ngaleso sikhathi. The fact ukuthi angimaniki isikhathi naturally kwenza ukuthi bakufuna ukufollow. Ayisimanga le ndoda le. And mfethu ngingane kuleyo mzuzu mfethu angiboni damage engiyenzayo kulabantu laba. Angibona le ndlela leyo ukuthi unomunye nje ugele uthiwa uLindi. Even namhlanje, even today, every time ngimbona ngixolisa kabusha and umonakalo engawenza kuyena uyinkinga mfethu ngoba njalo mengixolisa ngathi ngiyaqala ukuxolisa and kancane mfethu angakhali chazela mfethu. Siyanda siphelile episode yethu namuhla. Ngiyaqala ukubona umuntu okwazi ukuhlahla inhloko nesixhande njengawe echazela abantu ngempilo yakhe kubonakala nomonakalo. Angizokuba yijaji ziningi izinto ezibeke etafuleni. Abantu abazoyijajela ukuthi ngabe umonakalo wavela kuphi empilweni yakho. Ngaphambi kokuba ngikudedele ngifuna ubuye for part 2 kusasa. Basi into engiyifunayo bafu kule episode ngifuna uvezela abantu ukuthi manje uyadayisa. If bekhona abantu abangakwazi ukulekelela bakusize mhlawumbe bekuthengele esinye istaff ukuthi uzodayisa izinto eziningi bavele. Awuthathe lapha phansi izinto oyidayisa uveze utshela abantu ukuthi wenzani. Okay. So manje ke mfethu kukona konke engikwenzile iminyaka engihlalile lemgaqweni bese ngiphilisa ngo addiction yami bese imali ukuthola ifix bese ngiyithola ngokwenzani ngiya order la eitolo edayisa ama wholesale nedropeni. Like isikhathi esiningi ngijwayele into engidila kuyona kakhulukazi ngijwayele ukudayisa amasokisi, ama-socks, oyigqoko, oma gloves. Kakhulu nje bakuyi-winter kakhulukazi. Yeah. And unfortunately izolo beku imashi so ngikwazanga ukuthi ngi-order and anginawo amasokisi of which iyona into engidayisa kakhulukazi. Lokho nje okunye kwakhe kwezinto engiyidayisayo lokho ikipa lezi. Yeah. Yeah, like ikipa lezi mengizoyi-order zi wholesale like pack of 10 iskipa sithi ngisi-order ngo-25 yazi noma ngisidayisa ngizosidayisa u-35 or 40. Yeah. So nje manje ngiphilisa udayisa. Okay, no. Asivale lapho namhlanje. If ekhona umuntu mhlawumbe ongafisa ukusiza umfowethu wama-daily staff 081 513 5606 inombolo yami yocingo ikhona lapho escreenini. Uma mhlawumbe ufisa ukuthi ungaphosa lokho okuphosayo umfowethu ahamba ayothenga order njengoba nimzwile ukuthi ngisho esabambe inkunzi kwakuyinto angayithandi kodwa ngoba useze wasithola esohlangothini olwrong lempilo ukuze ke manje akwazi ukuthi abheme waqokela ukuthi aqoma ukudayisa ukuze kungakhala umunye umuntu. Ngakho ke bafowethu letsizwa ikhulumela kakhulu. Siyacela uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu ngale episode ucindezele usubscribe button, ucindezele nebell, ucindezele ibell kuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makhona esinye isiqephu engisiphosayo izoganqezwa ecingweni lakho uzothi uma ungena phakathi uzobe usitholela isiqephu sangalolu suku uhlelo i-How I Ended Up in Drugs ingosi lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni. Lokho sikwenza malungana ngqo nokuqwashisa umphakathi, asiqwashisa izingane kuphela, siqwashisa namadoda axegelwa uzipho ahambe eqonywa gcine kulimala ingane
Qwashisa abantu besifazane abakhulisa izingane zamanye amadoda begcine beyihlukumeza lezo ngane lezo. Usuke uyikhulisela ibhubesi elizodla wena kusasa. Siqwashisa amadoda athatha amantombazane ewenza intombi zawo bese ke hlukumeza lawo amantombazane bese ekhiphela engeinganeni. Yebo le ligcina siyichain. Yebo isiyichain elinjani mfowethu? Ubaba uthatha umuntu wesifazane uyayiphilela indlela aphila ngayo azomhlukumeza la ekhaya. Uma esemhlukumeza naye lo waphenduka isilwane ahlukumeza izingane. Yebo lento igcina isiyichain manje eligcina lidala inkinga lapha egcekeni. Yingakho sithi akekho umuntu esomsola akusikhulumi lutho abantu bayijajela bona ngendlela abalalele ngayo istory kodwa nje uhlelo olumalungana nokuqwashisa wonke umuntu ungacabanga ukuthi uhlelo oluqwashisa ngezidakamizwa kuphela kodwa liqwashisa ngesimo impilo esenzekayo ngaphezulu kweimpilo zabantu. Igama lami nguProfessor Ngwamkhize ngidlaba phansi kwaNongoma esigodini sapho umthatha sodla uthini kaMandlakazi ngakho ke sangincenga.